Wow bashana kushubile obashana izwe liyadunguzela obashana Elokhu umkhwanazi obashana aveza inkohlakalo ku-ANC obashana kumaPetuphetu obashana seliqale phansi uphenyo kwabuyela emuva obashana kwaze kwafikwa ezikhathini zeCovid obashana la kubonakala khona obashana ukuthi i-ANC yayilutha obashana iTapa kuhlubile obashana obashana ubamncamalala ekhuluma njengobaba esizweni ubashana phinda akhulume njengelunga leMK ubashana aphinde akhulume njengesishoshovu somzabalazo ubashana abalwa abashana belwela amalungelo abantu nenkululeko yabantu intuthuko uzinzo nokuthula emphakathini ubashana Hayizephathu Ncamalala obashana uthi by Friday akafune itoro obashana kuRamaphosa akafune ukuthi alokho ecindezela abantu ngenqathe bagoqa abantu ebashaya ngevalo obashana ebashaya ngopowder abantu obashana uthi akafune encazelo yakhe by Friday umfuna out ephumile obashana kwi-high city obashana uthi akaqoqonga amatasa akhe novucu aphume ubashana ngoma kungenjalo obashana uRamaphosa uyawukhomba umuzo notshwala obashana uthi umadala obashana uRamaphosa uyakubona kwakhwezikati ubashana sazi-ke obashana ngoba omdala laba kwakuyinkuzimalanga zishushuvu umshana ezakhompletha wonke ama-assignment kwi-combat ubashana Mayikholozi Ramza ubashana kwazi bani ubashana mhlambe kozamula ngisho nenhlala ibalanda ubashana akukho kubamsana ezweni ubashana isazo solonto ubashana Hey lo Ciao Blarm